ukhuluma nomkakhe ngiyasikhipha lesisu. Hawu. Ninjalo nina madoda niwabamba ngeingane phela. Phela umdivorce. No, wetshaba. Kuninahlala namla. Ingane Uzohlala namla esashade nomkakhe. Ingane zami izoba yini? Zizoba yini kade ehlani namla bese yini ehlani namla. Ngibhalele iNyoni TV ukuthi izongisiza. Iyongifundisa ubaba batabami. Useneminyaka ahamba. Ingane ahamba incane isikhulile manje. Impilo inzima ngoba engekho nje. Kanti futhi ehamba la wabanako ukuthi ufuna idivorce kodwa ke ngangasazi isizathu. Ngani impela kodwa ukwazi ukufika esinqumeni se-divorce. Lo muntu usumfica ekhala kwakhe noma esibhaleni uhlezi ekhala. Usukunemini uyakhala. Ziningi izinto and manje kugcwele mfethu kugcwele asisakwazi ukuthatha ama cases abantu kodwa umama uyasikhalela uyasho ukuthi mfethu umele ingane uyedwa. Wasekudivorce wakho ushada mina. Ngeke ukubone lokho. Umalandela sisohlelo la inyoni. Manje umalandela kufanele uvethu ufike namakhamera nje emzini yabantu. Mina ngunkosikazi wakho. Ngalesikhawundana nje. Hayibo ungasongibiza ngesikhawundani. Awukahle angithi akuziwe kuwena. Angibizi phela uzothatha iproof. Awukholwa ukuthi ngiyakutshela mina. Ha uyazana namanga indoda wema. Wayenzani indoda? Naku nanihleli lapha ngikufisa nayo inkinga la ikhona. Hamba manje ngizohamba ngithi ngiyapha. Awahambi vele. Awahambi. Ubani ngasakufuni. Uyakwaphi? Wagcina ngokufaka imali. Angisayazi. Ngeke cashback last week nje. Awuyitholanga leyo Ubona cashback 500 rand ngawuthenga uyikhipha. yini cashback? Manini, kanti yini cashback? Kodwa abidini cashback. Eminye imishado ayibulawa ukuphela kothando kodwa ibulawa abanikazi bawo ngokuthi umuntu ashiye umuntu wakhe ahambe mhlambe ayoqoma noma ayozwa ekhwapheni lakhe egcina ebona ikhwapha lakhe lingcono okudlula unkosikazi wakhe womshado. Ibhlungu lonto ngoba uthola ukuthi emshadweni umkakho usenengane usuna nabazukulu kodwa usungamele ukuthi uze ukhipha amazwi ukuthi umkakho umfaka idivorce ngenxa ukuthi wena ususukile kwakhe emzini wakho womshado wayohlala kubo kwentombi. Namhlanje udaba esihamba ngalo lubhlungu ngoba sihamba nomama osekhulile la khona eshiwe umkhwenyana wakhe isikhathi singangonyaka uhamba wohlala kubo kwentombi noma emzini wentombi. Nakhona uma sesekufanele umkakhe azama ukuthi akofake phela imali yengane ondle ingane kunalokho uncamela ukuthi uma efonelwa ifoni ibanjwe intombi ahlala nayo. Asazi ke ukuthi kuzofika kwenzakaleni. Namhlanje siphethe ke umama ke laphana ke uMankabinde ufuna ukuyofuniswa umkhwenyana wakhe ongasayibambi ingcingo noma emfonela ucingo kuyenzeka libanjwe intombazane ebizwa ngoJabu. Le ntombazane iyona ekwazi ukuthi ibe neaccess manje ngempilo yamkhwenyana wakhe. Asazi ukuthi masifika lapha kuzofika kwenzakaleni kodwa sihamba noma uMkabindi siphikelele khona la kuhlala khona phela ke umkhwenyana wakhe. Noma ngibone ke umalandela la ngisuke ngisho khona ngithi ke mina amalandelani no siyanthanda babukele emakhaya. Ake ngithi nje futhi ngiphinde ngicacise lapha ekuthenini ke kulabantu abahlale bebhala ioffice lisamile ukuthatha ama cases abantu kusasetshenzwa abantu abakade babhala ngenxa ukugcwala kwelist kusamiwe. Ngicabanga ukuthi mase sekuvulekile lizobe seliyashi ioffice. Ake ngithi nje danko. Sanibonani. Mina ngumama Nkabinde. Ngibhalele iNyoni TV ukuthi izongisiza. Iyongifundisa ubaba batabami. Useneminyaka ahamba. Ingane ahamba incane isikhulile manje. Impilo inzima ngoba engekho nje. Kanti futhi ehamba la wabanako ukuthi ufuna idivorce kodwa ke ngangasazi isizathu. Wahamba nje angimazi ukuthi yini eyamhambisa kodwa khona umkhondo enguzwayo ukuthi ungaphi. Ngicela ningisize ngihambe simfunisa ubaba. Ngiyabonga. Hayibo. Sanibona. Yini wenze njani? Sanibona sisijabu. Yini? Njani? Siyaphila. Hayi siyaphila. Manje Hayi igama lami nguMalandela. Sisohlelo la inyoni. manje uma umalandela kufanele uvethu ufike namakhamera nje emzini yabantu.
Angithi sesingicela ukuthi ke unginike isikhathi ukuthi ngiyichaze lento. Ngishutha ngishuthelwani? Sinyoni TV njengoba ngisho ukuthi ngomalandela sohlelo kahle Manje manje inyoni nidizela ukushutha abantu. Njengoba sishutha ingoba sisho vele isho yisho ngokushutha. Njengoba sinyoni TV iTV ngokuthi ishutho ukuze abantu bayibuke. Manje abantu nivele bashuthe benganingabatshela nokuthi nebashuthe. Yeah, angithi vele akekho umuntu oshuthwa ingekho inkinga. Njengoba sila ingoba sihamba ngenkinga vele sihamba. Inkinga yini ngibona nobela nomnqakambinde. Angithi igama lakho uJabu. So ngicela ungayenzi ibe nzima lento sesiJabu, yabo? Ngicela ungayenzi ibe nzima. La kunobhuti esomfunayo ukuthiwa uhlala ekhaya. Uhlala naye. Nisho lo? Unkabeni awunanga ubhuti. Abantu bakho laba beze nama TV la. Hayi sondela. Awukhulume nawe. Sekwenzenjani? Nabambana nomkakho la. Yeah, Kabende ngicabanga ukuthi mfethu lona kusuku lolo ebengicabanga ukuthi ngilokho libalekela sonke lesikhathi. Ngihamba noma Mkabende la odinga ukuthi ke akhulume nawe. Sithi ke umbalekelile wazobhaca la kule ndawo ohleli kuyo. Ufunani kodwa? Awukwazi ukubuza umkakho ukuthi ufunani. Ngempela ubekwa yini? Uhamba namakamera. Elophu udaba lwazi. Wazi kahle ukuthi ngamtshela kahle ukuthi ayiphelile phakathi kwami naye. Ukuthi ufuna Ushiya mina. Ngunkosikazi wakho. Ngalesikhawundana nje. Hayibo ungasengibiza ngesikhawundani. Awukahle angithi akuziwe kuwena. Angibizi phela ngesikhawundani. Ubiza mina phela ngesikhawundani. Angibizanga phela mina ngithethela. Wena umuntu mangithathela umkhwenyana wakho omshado wenkomo kufanele athini umuntu. Ngize ngimthathele naye la bengayenzi ngimthathe. Uyamcabangela yena. Ngimcabangela ukuthi kube njani. Uyamcabangela yena. Ngimcabangela ukuthi kube njani. Kahle futhi nasisazile kuwena. Yini ungacabangeli phela la ikwamla. Angizile kumina kodwa ikwami phela la. Okay sinika ubhuti esiphume nasikhulume Hayibo ngaphandle. Akeze vele sizile manje ngifuna ukuthi bonke nabantu ngomakhalane babuka amakamera lana babone nomkakabini. Sala phela namakamera. Angithi uthi kwakho. Kwami lana. Uthinike ngomkakhe labantu banengane uthini ngaye. Phela bekumele mbizele kwakhe. Uthini ngaye. Embizele kakhe kanjani? Usuthula nawe. Wetshap, angithi wena. Wamtshela ukuthi pho ufunani lama ukuthi wamtshela. Uzohlambalaza la uhamba nabantu bakama TV abayiyoni manje la. Angithi wena obusu answer ama calls zakhe. Ifoni yakhe ihlala kuwena, ifoni i-answer wena ifoni. Kwenziwe njani? Mefoni answer mina ifoni pho manje lokho kubhlungu. Ngizoyanza phela inganika zimali. ngoba silana ke nje asifuni wena ke ngicela ubaba Inkinga nize kwami namakamera. Woza bamkabeni. Manje ngifuna ukunibuka namakamera la nyanga. Okay, sicela sifake ngaphakathi. Awungamane ngene endlini ngempela. Ngeke phela abantu bamphakathi wonke la. Uzobuka mina la ukuthi ngizongilethela amakamera ngomkabeni. Asudlala wena, asudlala. Ngenani? Hlala nami la bantu ukuthi ngahlala khona. Hayi mshona yami. Kaze ngiyabinga ngempela. Lobuyele, uhlala. Uhlala. Wena kambe usuthuli manje. Unkosikazi wakho uza namakamera la ekhaya. Sizathu sakuthi ezila angisazi ingako ngithule nje kufanele ngithule ngoba isizathu sokuzaza zofika la siphi angisazi. Buka ngakabinde kufonela ifoni yakhe ingabanjwe wena ibanje uJabu. Buka ngani? Kuyenzeka lokho ifoni ibanjwe uyena uJabu ngoba phela uyabe nayo i-access emafonini nami. Ubuyele yini kuyena? Ngizama ukubuyela kuyena ukuthi nocingo lakhe livalile. Okay, ngicabanga ukuthi ukhulile mawungaka ushilo uma ukuthi ninana abantwana. So njengamanje wena ubhizo umfaka uthi wena ucela idivorce kuyena. So iyona izathu esenza ukuthi asibhalele Jabu. Mina phela umdivorce. No, weJabu. Kunini ahlala namla? Uzohlala namla esashade nomkakhe. Ingane zami izoba yini? Zizoba yini kade ehlala namla bese yini ehlala namla? Ngoba phela kade ehlala namla. Namhlanje nje kabinde siyahamba sekhaya. Soke sibone phela lokho kuzokwenzeka yini. Ingane ihlukumezekile. Sizoke sibone ukuthi kuzokwenzeka yini lokho. Akho nkabini lokuhamba kwabo. Akho nkabini ohambayo. Akusakhulumeki. Asakhuluma ngisilokho sisiza. Ngoba lento lekade ngayikhuluma naye. Uwazi kahle ukuthi kwaqala phi kuze kufinyelele kuleli ngeke sashada. Ngeke ukubona nalowo mshado. Okay. Ukuthi wena ungiphathe kabi njengoba kade ungiphethe. Iphi ring iphi? Kade ungiphethe kabi sonke. Hamba phela bengafaka iring yomunye unkosikazi ehleli nami. Akwazi ukuthi beyofaka iring yomunye unkosikazi ehleli nami phela. Okay, awusilinde Jabu. Kabindi ikhona into ongasitshela yona phambi kwamakhamera phambi kwakhe ukuthi okay uze uba la
ngaziphi izathu ngoba mhlawumbe Nizoze nifune izathu zanjalo lezi nizoyifuna. Fanele abe nesizathu sokuthi abe la. kahle uyazi ukuthi abantu banengane endala kangakanani Ngihlala naphi mina? Ngihlala naphi? nangathi uyakhuluma unkabini isizathu sokuthi kuze kube finyelela la ngihamba naye njengamanje uyena wayengayifuni indodana yami endala wazi kwathi uphoqula ukuthi siyaxabana naye izinto ayezenza lo ephatha kabi indodana yami yaze yangitshela eceleni. Hayi shame. Okay, Kabindi namhlanje angifisi kuliwe uma ekhombisa ukungayifuni indodana yakho wena kukwenze ukuthi uze la uzokipita nomunye umuntu ngoba phela ukipita lento oyenzayo. Hayibo. Bekuyona inhlalo bengasahleli Hayi wazongiphatha ngibahle ngayo bengiphatheka kabi ngayo indodana yami ibingitshela zonke izinto abezenza kumina. So wena wakhetha ukuthi uze ufuna ukufaka amaphephe ufuna ukumfaka idivorce ngoba phela ngangasaphephile wayengangisa ngisho nanosheni. Phela umuntu uhlala la ufudumala khona. Bamkabinde ngangeke mina ngize ngikubulale. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Manje ngizokubulala kanjani? Ingane zami. Umuntu uhlala la ufudumala khona. Okay Usalubona nengane zakho. lengane yakho eyindodana endala awuyizali kuyena. Izalwa kwemunye unkosikazi ngizalwa komunye umama. Zingaki ingane zakho zomshado zintathu ingane esinazo naye zomshado zikhulile manje. Okay, uma kuvela ukuthi ke ingane akayiphathi kahle yakhe indodana endala uke wahlala yini naye phasi wakhuluma wambikela ukuthi indodana yami ingitshelwa ukuthi nokuthi yabona nje akafuna ukuzwa lonkosikazi mangimtshela nje akafuna ukubamba ngisho lo sekuyimina manje ngingafuna ukuzwa bese nobuhlaza nje abuye kade ngangikutshela ngisihlala phansi nendodana yakho uyibuza ukuthi yini esibanga nayo wabe wayibuza kuningi lokungitshela kona engingakwazi ubufakazi babo lo. Okay, wayithatha yini indodana yakho wenza meeting wabekwa uma wayo la kwawena kwayiyona wathi indodana yami uma wakho ungitshela ukuthi ukwenza izinto ezikanje wakwenza yini lokho ungcono kuba ikhona ngoba ngambiza naye sahlala phansi salixoxa lolu daba awukhumbuli ngelinye ilanga ukuze kufika noSibusiso lapha endlini ngihleli nani nobabili nginibuza ukuthi yini lo yenzayo. Ha uyazana namanga indoda wema wayenzani indoda naku nanihleli lapha nje fanele wena ngabe wahlala phansi nami wangibuza ukuthi yini engayifuni ingane yakho le ngane yakho edla ama drugs ngaloko nje kuphela ayikhuzeli idla ama drugs yaphela ingane fanele ngibuze mina ukuthi kwenzakala wenkabindi kuyo yonke ke lento sichazela yona wena isinqumo sibone si right ukuthi ufuna ukumdivorce uphinde futhi ufune impilo yakho yonke uyikhethela impilo yakho ukuthi mina sengizokipita nenye intombazana njengoba uhleli la umkepetisile vele umkepetisile njengoba uhleli la Kabindi sesitholile ukuthi unyaka usuphelile uhleli la Uphelile vele. njengoba uhleli ke la ubona ukuthi wena in 10 years come noma 5 years come eminyakeni ezayo nizobe nikuphi uhleleni uhlela umlobolo uhleleni kanjani futhi uhlela umlobolo umuntu Uyadivorce phela uKabindi nje uvela usuhleli kwakho uyadivorce ukudivorce wakho ushada mina ngeke ukubone lokho uyadivorce nihle kunjani uyadivorce ukhona nje ukuthi uhlala namunyaka wonke nihleli ndawonye ngeyingaki zingako ikhiphile kujaba ngisalungiselela kona ukuthi ngizolobola lapha kodwa kufanele ngiqale ukudivorce kuqale lo nkosikazi ngeke ukubone lokho uzokudivorce Sis. Okay, Kabindi, ake ngithola isizathu esenza ukuthi ufuna idivorce. Isizathu esenza ukuthi ufuna idivorce kahle isona siphe so ukuthi indodana yakho uyayihlukumeza usho njalo. Uyayihlukumeza indodana yami ingako nje kunje. Nokupho kunye. Ubengasafuna ukwenzela izinto ekufanele azenze njengonkosikazi. Iziphi lezi zinto? Esifanele ukuthi kufanele angilethele ukudla ngendlela efanele angakwazi ukuthi angithobele bese ngibengasangithobeli bese busana nobuhlaza kimi. Yiloko nje kuyinkinga kimi. Ngeke ngathi angizwa mina lento. Awukwazi mfethu ukufika esinqumeni sedivorce ngimncane impela kodwa awukwazi ukufika esinqumeni sedivorce. Lo muntu somfice ekhala kwakhe noma esibhalela uhleze ekhala. Usukunemini uyakhala. Ziningi izinto and manje kugcwele mfethu kugcwele asisakwazi ukuthatha ama cases abantu kodwa umama uyasikhalela uyasho ukuthi mfethu umele ingane uyedwa ingane ziyafunda ezinye akakwazi ukuphendula imibuzo ukuthi upho babwazi inkinga yakhe nje akafuni ukulalela ukuba uyalalela ngabe ayenzekalanga yonke lento eyenzekala akafuni ukulalela ngiyacela baba ngiyacela sizohlala phansi sikhulume lento ngoba phela ingane ihlukumezekile ukuze uzwe neqiniso lale ndodana yakho ke oyikhulumelayo
mina athi angifuni indodana yakho ngiyayithanda kuphela iy'nkinga zayo ezenzayo wena ongafuni ukuyilalela isiphi isinqumo obucanga ukuthi fanele sithathwe wena njengamanje kulolu daba esisilwana kuba phela Fanele sifinyelela sihambe la baba wena ungafuni sekhaya, ukulalela ukuze sifike sihlale silungise izinto ayikho into engalungiseki ya fanele khanjwe ilokho nje sizoyilungisa akayindawo lo Ngayindawo. yabona akayindawo sisi ngayingakho akayindawo la nizala uzongijwayela kabantu akayindawo le ndoda ngiyazi kahle isekushile phela vuma sala uyazi ukuthi bashadile labantu ngihlangana napho mina ngihlangana uyazi napho labantu baney'ngane nakho wena sebezodivorce angisebezodivorce uthini ney'ngane zakhe uthini ngomshado Ngihlangana. wena uziqhenya ngokuthi wena udibhiza umshado angihlangani shuthi ubuvele uzophihlika shuthi ubuvele ungaqinile awudivisa ngemini ube wakhe basisekelwe nesiqinile ngaba wangi kodwa Nkabinde Eh, uzobukisa ngami ey'khawundaneni nkosikazi ngiyakuzwa lokho okushoyo kodwa-ke indlela oyiphathe ungazongibiza ngesikhamdane mina ungaloko sithi ungibiza ngesikhamdane ubizwa ngani umuntu okepetisa indoda umuntu angazi kodwa ngikwazi ukuthi wena lento yenzayo ngesikhamdane ibizwa ngani wena? seqamgaqa ngizolele indoda mina intazi iyakutshela ukuthi nomngane angitshela phela ishadile ney'ngane yebo Wayithatha wahlala yangitshela nayo. angiqokulanga okay ukeyifonela ingane zakho ukeyifonela ingane zakho ngihlangana naphi mina nokuthi ayifana nami ayifanele ngingenaphi mina lapho wena Jabu njengoba sekuphela unyaka uhleli nayo kuke ukuthi uma kuphela inyanga njengoba bonke obaba bondla iy'ngane zakho uyawuthini wena uhleli nayo yena uma kumele ngaboneni ukuthi kumele ahle zakhe ingane mina ngingenaphi lapho shouthi wena usibona isidingo sokuthi kufona angihlangene mina wena isidingo sokuthi fanele ubaba osaphothe iy'ngane zakhe awusiboni angihlangene futhi awuhlangene hayi ngingene lapho shuthi wena kuyakujabulisa ukuthi uhleli naye akasabanakekeli iy'ngane zakhe akasazoba phela mina uyanginaka uyangondla uma nguyasho ukuthi kunaney'ngane ey'fundayo ey'ncane ey'gibela umali mina uyanginaka uyangondla ukhomba kona ukuthi Oh, noma ubaba-ke engahlala nawe uzoyilahla zonke lezi ngane akunandaba ngisho ngalahla nayo le akulahlela yona wena ngihlangana napho nale-ke sibangayo Yebo. uzoyilahla futhi baba, uyabona? ngihlangana ngihlangana ehe Wejama. uzoyilahla futhi nayo uyabona ubuhlungu obenzayo njengamanje kubuhlungu kuba enganeni nangimama heyibo nangumankabinde kubuhlungu kuyena baney'ngane ey'ndala labantu labo ezinye ziyafunda kufanele kuphela inyanga kufanele kuthembe igrosa yonke kusuke ekuqaleni kuze angazame yena ngizivele umama semakhaya alime namasimu atshale namadumba ayodayisa emakethe wena faka amaqhotha yes girl soke sibona hayi bo Jabu mina ngiyazi lento oyenzayo uzoyazi-ke shuthi Angiyazi uyaqala-ke namhlanje shuthi iyaqala-ke ukwenzeka ukuthembiseni ukabinde kanti ukuthembiseni uzodivosa umkakhe ashade mina shuthi wena uthatha imali yakhe njengamanje uyibekelela ukuthi kufanele kushadwe wena kanti ube yazi ukuthi angiyithathi uyena obona ukuthi uyenzani kodwa uyangondla wekabinde kulesi simo esikusona manje uthini ngayo yonke lento unkosikazi bekumelanga ngitshele uma izofika namakhamera la endlini okokuqala okay nakho kusefikile ukuloko akwenzayo ngizohlala phansi ngixoxe naye mahlalisana nami masihlalisane wami lo ngoba phela yini kwabo, esayixoxa ngiyakubona ukuthi kuyangibuya gabadela nenhlonipho-ke ikhona inhlonipho ibalulekile inhlonipho ebalulekile yabona kabindi uma uyibuka wena lento kahle kahle njengoba ke sekukanje manje ubona ukuthi yini ezolungiseka kufanele kwenziwe njani ake sizwe ngayo ukuthi ikuphi indaba inalesi wenzani Jabu wenzani Jabu wabona mina wabona mina ungazofika kwami uzongibiza ngamagama uzongibiza esekhomba emzini wami uthakenze njani kwamanje kumele azongithola ukuthi uyini kathi fanele vela business countdown fanele Uyini? fanele uzosilimala ujwayela lapho lo muntu okwazi ujwayela lapho awuphilile ujwayela lapho wena wekabindi basisakaza sasemafama wekabindi Ujwayela. lo muntu okwazi ukushaya abantu angabazi akezokushaya wena kusasa Ujwayela. akezokushaya lo muntu wena usulokhu uthithiza lo mfazi zakhe azongibiza ngamagama wena Jabini kwaye kwenza ukuthi ufuna ukumshaya ungibizelanga ngekhawuntani ungibizelanga ngamagama uthi akathini wena uhlele nendoda yakho uthi kodwa kumele ngibiza emzini ngaba ushadile emzini wami lo muntu indoda yakhe isemzini wami phela asihlanganike sakhiwe imali kabalowo muzi wakhiwe imali kabalowo uzobuza usokhe ngemazaba le ndoda khe ufike ukhole lo muzi we ngazi kahle
ayikho into othi uyayazi Wajabu, senzongiphumelelayo manje Pho uyaphi lo? senzokuphumela Amphuca amanzi, senzokuphumela senzokuphumelayo manje ufuna ukuthela banga amanzi. ifuna ukuthela nina nambe Isiko. Hayi yabo Kabenda awulungisa lento yakho mfethu. senzokuphumela senzokuphumela La sizele ukuzokhuluma la kodwa manje wena. manje kuzokhuluma wena usho ukuthi fanele Kodwa manje ulwa nathi. Ehlisa umoya izolungalela. ulungisa inkinga zakho Cha Lungisa Kabenda ukuze kwehle umoya sicela mfethu usambeni sicela ukuhamba nawe nje manje. nimisa Ubuwela kwakho unomuzi lo muntu. ayikho loyo Unomuzi lo muntu. Yena Kabenda usakwazi ukukhuluma. uyaphusela Ukuhamba nani kungaba inkinga. Ayikho inkinga njengamanje kodwa ke nayo inkinga la ikhona. Siyahamba. Hamba manje ngizohamba ngithi ngiyapha. awahambi vele awahambi Ubani ongasakufuni? Uyakwakho. Ubani Uyena ongasakufuni? ungasangifuni. Ubani osho njalo? Ubani Uyena ongasakufuni? lenkosikazi elithuze kumina ngoba Mina ngitshela ngathi asilungise izinto. Asambe njengamanje siyolungisa izinto. akayindawo lo Asambe. akayindawo Wejabu sorry izinto zilungiswa kuwena noma kumaKabenda Zilungiswa. Wayiphotha kayindawo zilungiswa kuwena angizahambe kodwa lokusala uzombamba yini ngeke ngize ngimbambe kodwa ngizahambe Wakabenda. Awusudwe ngithatha indoda yami. hayi imama So, sibone phela. Kabenda uyahamba noma cha hayi njengamanje ngingi-2 mhlambe ngizobona izinsukwini. hey Khuluma sazoxoxa. ngizoxoxa noba udinga ukunikwa ithuba uzoniwa ngomuzi wakho Fanele ngilungise izinto zami inkinga zami. uzoyilungisa noba udinga ukunikwa ithuba aningihambeleni Udle kanje ngihambeleni Udle nephela. Uthekani, hambani uzosilimaza hambani-ke manje hambani Uzosilimaza Jabu hambani hambani la Wejabu Hambani. umuntu ehambe kanjani hamba uke ukuphume uke hayi phela uthi indoda yakhe suka wena lapha mwami suka indoda yakhe uthonta indoda yakhe suka phambi kwami wena Wejabu wena yini ungibizelani yini manje uyihlanyisa ngaphela labantu badala bazama ukulungisa izinto manje izinto efanele manje yona yini pha ungasho ukuthi ke uma ukuthi usafuna ukuqhubeka shuthembe nesithembu hayibo ufuna sithembu mina phela shuthi ekwenza uma mncane hayibo ngoba ngisafuna ukuba umamncane awukwazi phela ukuthatha suka phambi kwami wena uyambona umama mdala kanjani kunawe uyambona ukuthi ungakanani kunawe Mhlanga lapha. uyambona ukuthi ungakanani kunawe suka sikantsonto suka uyambona ukuthi ungakanani kunawe uyambona ukuthi ungakanani kunawe musa nje ukuyenza lento ngama cha mana asikwazi phela ukuthi sihambe lento ingalungisiwe yabo wantabeni awumbiza uyezela ikho khona into ofuna ukuyisho kanje ngifuna umtshela yona phela uyahamba nomkakho okay yabo mshobo wami ukuthi uyahamba nomkakho wazi usilenganela eswini ngiyayikhipha Hawu kahle. angithi siphumile vele sho ukhatha yena ngithi vele sukhatha yena ingane. imaki Wejabu awuphindi ngithi uma ehamba nomkakhe ngiyasikhipha lesisu Hawu. Ninjalo nina amadoda niwabamba ngey'ngane phela. nawe wamzalela nje ubufuna zalelo wena wedwa Ngilotsholiwe mina. ubufuna zalelo wena wedwa yini Ngayizala ngoba ngilotsholiwe. hamba na Uzoyikhipha kanjani ingane manje? ngizoyikhipha Ungitsheleli ungangitshelela. bengisazokutshela nje Into yenzekile le. bengisazokutshela ngithola izolo ukuthi ngiyadokotela amanga wahamba na ngiyayikhipha kodwa unamanga lo hamba phela sibone unamanga lo Vele ikhawundana zinibamba hamba phela naye sibone Isiqiniseko salokho. yebo Ngicela iproof. uzoyithatha iproof Ehe. awukholwa ukuthi ngiyakutshela mina awukholwa ukuthi ngiyakutshela Angikholwa. yini ngoba ufuna ukubuyela kumkakho Amanga vele. buyela kumkakho phela kodwa hamba ngiyayikhipha yazibona into oyifaki yona manje Kabenda yazibona into oyifaki wenze njani-ke Asambe baba. Noma ngayikhipha. ngizoyikhipha vele ngeke phela ama ingane ayinacala uma ukuthi kodwa uqinisile lo uma uthi Hayi uqinisile ngicela iproof. Ngicela kutholakala iproof ukuthi. uzoyithatha phi iproof Uzonginikeza phela usho. awukholwa ukuthi ngisho ngomlomo Ngoba unamanga. awukholwa ukuthi ngisho ngomlomo Uzokwazi. vele asho vele usudisade ukuhambe nomkakho uzosungifuna ama-proof hey hayi ma Savelelwe ikhawundana ngoba sina sihlala emakhaya. wena uzwa wena ngitheye kungibiza ngamagama ngitheye kungibiza ngamagama uzongibiza ngamagama emzini wami Ufuna kubiza ukuthini?
kufanele phela kufanele yini fanele angithuke kufanele akuthuke Ngobani? indoda yakhe nje wona ngathi umthathe indoda yakhe wena hayibo yayingabhaliwe phela sibongo buphi ufazi bokuthi ukhulelwe wejabu ngimithi kusalayo buphi ufakazi balokho izwa lokho engikushoyo yini ongasinikeza unamanga ayikho into engakunika napha nokuthi ngimtshele ngomlomo Ngicela ukuthola incwadi kadokotela noma kuyiwe eclinic. Sohamba la ise-clinic. namakhamera shutha kuyo eklinikhi ke namakhamera uyotest Sohamba khona. ngihambe la namakhamera yeah sizongena phakathi futhi ngifuna ukubona kahle wekabini Hayibo. wena yindaba ayikabini mina Ayi, ngizene. ukukhuluma Akakwazi. yini ke ungasho ukuthi ke utshela uJabu ukuthi ke ufuna ukumenza umfazi wakho esibili kunokuthi kuloko Ngenzeba umfazi wesibili. Ngenzeba. Hayibo. angithi ukwazile ukumthatha Ufuna wahlana umfazi wesibili. ukwazile ukuthi umthatha wahlana shutho uyamthanda Ngihlala naye phela. na ukumshado wakhe awungabhidliki umshado wakhe Mase kumele hlanze kabili amaphendam. futhi thatha lo muntu ke umfazi wakho esibili Angiyenzi lodwa. Ngoba nake senengane. Isizoba nengane. Uzothatha wabelaphi sengimithi. Ngoba nake usuzoba nengane sekufanele ngithathe ngikwenze umfana. Angifuni umfazi. Ngizofuna iproof, asami sikwenza iproof kadokotela. Yini Angicabene nawo, ufuna angicabene ama-proof? nawo. Ukusho ukuthi uvale usufuna ukuba nomfazi wakho. Ukuthi ke wena usukhulele. asambe Ngifuna ukuthi Kiwa clinic. yebo Ushdate uyayazi ningaphi? okay Sayithola okay kusala. kabindi thina into ebesizelela bekufanele size noma mkabinde azokhuluma nawe acela ukuthi buye ekhaya aphinde futhi ilungise lento ukuthi wena ufuna ukumfaka i-divorce kuyo yonke lento umnikezana before sihamba Uzodivorce. Jaba uthule lombuza ngubuza wena angubuza Bengimisele mina ngokubuya ngizokhuluma naye sixoxisane uma wayingane zami. Kodwa Nixoxane. ngiyenzile manje ukuthi avela afike sengishaya ngebhomu engishaya ngama surprises. Akhumbule nanokuthi yini ayezile before indodanini yami. siyoxoxa Uzodivorcewa. uzwe wonke amaqiniso okay Awuyazi. yeah okay kabindi kuloxoxo obokade ukufuna wena okade uthi uzokuhlela ikuphi okuvimba manje ukuthi kwenzeke Hayi ngeke phambi kwamakhamera, ngeke sikwenze manje phambi kwamakhamera. Bazomdivuzela wena lo mama. wekabinde kusizani ngoba Indlela ukuthi sixoxe sesisodwa. Okay. Skiphe lamakhamera kube lamakhamera azoluke siphazamisa. Okay. mengasekho amakhamera ngeke size sixoxe nje Ngakho nje ungibezela amakhamera ngoba ufuna ngivume ngenkani ukuthi ngihambe nawe. okay kabindi ngiyahlonipha mina ubaba omdala njengoba sekwenzekile ke nakaka amakhamera ke umuntu wena ohlele ukuthi okay ake ngithi nje ngoba manje makuvalwa amakhamera decide ukuhamba ngeke sakuthole efonini uma kufonela nayi ifoni yakhe iphendula uJaba ngazi noma ilokhuza i-reception yakho yini Mhlawumbe. iphendula uJaba Ngenzeka. iphendula uJaba ifoni Nakhona lapho ungeyisa nokumbuza nge-reception. uthini ke kabindi Ungeyisa wakhona lo. alivele Ungeyisa lokho. wena ungaphendula ifoni yomuntu eney'ngane iy'ngane zakhe asakwazi ngisho umfonela ifoni yakhe Phela nawe Jabu. Uthule Kwahla wena. akasongi Uzophatha ngami. akasongi Xazululeke le nkinga lo wena Uba uzoxazulula vele. Bevele nje namakhamera umuntu sibenzile njena kodwa baba uhlanya phela lo wamamkabeni imali wagcina ngokuyifaka ukufakela imali angisayazi ngoba nje ngize nganibhalela asisayazi awuthiwa usoli Asazi mala ngithi phila ngemali yeqolo awuthola unjani Angithi kade ngenza u-cashback last week nje. Awuyitholanga leyo wenzani cashback ka-R500 ngawuthenga wayikhipha. yini ucashback Sendela, manini kanti yini ucashback wekabini yini ucashback Okusala unika u500. ucashback cash send. yabona okay Okusala awuthola ngileyo 500. uyithatha ayikho le nto jamulo ngoba ekutshela nje ukuthi cashback ayikho leyo nto Hey, hayibo. Uphela ngisho imali onikwa zona. wekabini awuzondla ingane zakho wena awuzondla ingane zakho awuzondla ingane zakho Ngiyazondla ingane zami. uzigcine nini ingane zakho kabini Enyangeni edlule nje kade nginazo mina ekhona ngithi ngafika lapha akasakhumbuli. Usuke ngayilethe ngani futhi ikhuluma bakwazi. ofika Ukwazi ukuletha amakamera. Ngafika ngenyanga edlule. untshulukiswa yini pha mawafika Akukho kungijulisayo ukuthi ngekuphela njengoba ningixaka nje Isuke ingalethelwa ngani, ingalethwa ngani la. Ngoba kuyaziwa nakafile amakamera. Bayikhumbula babwazi. Akayilethi ngani mawazi. ngeke zize la ngifuna ubakwazi abuyele ekhaya enganeni zakhe wejabu lo muntu unomuzi lo muntu nezingane zindala ingane zakhe zikhulile yabo
Ngcono nawe uyasho indlela ekhulile. Zondliwa nipho. Hayibo. Zondliwa nipho mazindala. Akasebenzi uMamkabini. Uhlelele. Le ndoda iyasebenza le ndoda ayodli le ndoda. Akalime. Wena mhlawumbe nekhadi lakhe liphathwa uwena nje manje. Lihlala kumina. Yingakho ke ingane engazondli nje. Ngoba ikhadi lihlala kuwena Nkabinde. Yenza kanjani leyo? Ikhadi. Ngizokulungisa lokho, ngizokulungisa. Kanjani? Sitshele manje ngoba mele lipithuba Khona into nento ozofuna ukisho engekho amakamera uzoyishola. Hey, uMamkabini usekunike ithuba lanyaka wonke. Iliphi ke lethuba olifunayo? Usunika ithuba lanyaka. ngicabanga ukuthi lana thuba lokugcina lelafanele nginikezele lona sazokhuluma naye. Ithuba lokuthi wenzeni? Njengoba usukhulisile nje Ithuba lokuthi wenzeni? Usafuna iproof ukhulelwe ngempela. Usafuna iproof nje kumina. Usithola isiqiniseko sokuthi ngempela lokwasho. Wenkabinde, izingane zakho mazibuka lento njengamanje sokubona nje ngoba zizokubona. Ucabanga ukuthi uzoba ubaba onjani? Kungcono ngoba letho mawazi. Ucabanga ukuthi uzoba ubaba onjani wena kusuka manje kuya phambili. Kuzoba ukuthi ubaba Khona umawazi bese emakamera. Akazange akwazi ukuphatha umndeni wakhe ngendlela. Izinto ezifana nalezi zofanele nje zifunda. Nkosi yami uzokwenza njani? Uzuzukhala kangaka awayazi into omele uyenze. Uzokwenza njani? Awazi kufanele wenzeni. Awazi kufanele ukwenze wena. Uzothini ukuthi uzokwenza? Ozomdala. Abantwana kufanele sihlale phansi sixoxe. Uzoyibona indaba kanjani ukuthi simisana. Nihlala Ngabe phansi. nizomiswa kanjani yini? Sorry. Mina ayikho into engifuna. Uzomiswa kanjani yini mina? Yini enzobe sengimiswa kanjani? Ukhulume la engenafaka. Hayibo wenkabinde yini enzoyimiswa kanjani mina? Hayibo, hey awukahle wena. Yini ezobona ngami ukuthi ngimiswa kanjani? Awukahle. Ngizobe ngimiswa kanjani yini mina? Kabini uzobona lento othi uzoyibona umisa kanjani iyona yiphi uzoyenza Akayisho khona la ana. Ayisho la. Ayisho khona la. Ngizokwenza lokho mhlawumbe osukwini lakusasa kodwa ngingalewa amakhamera bakithi ngizocela Uzokhuluma kona kanjani usuthe uzobona ukuthi mina ngimisa kanjani? lalela Isho manje. uma Mkabindi uma engabe nganeliseki amakhamera wazokuyeka Hawu. Uzolokhu kubuya amakhamera la Ukhuluma kanjani nalolu hlanya lakho? kona Ngibiza ngohlanya kona wena. sorry ngokubuka uthula phela nawe sorry Ngithula ngibiza ngohlanya. Uyamthulisa nami ngibiza ngohlanya. kini abafowenu bayazi ngalo lonke udaba lwakho abafuthu hayi abazi abafuthu akukho abakwazi lento uyenza wedwa nje uyixoxele mina hayi ngitshela ngamuntu to be honest Shuthi mina ngifihliwe. hayi akaziwa Hayibo. Ngifihliwe shuthi mina. Yikhwapha. Ayuzenene. Niyathanda ukuphuma emakhwapheni phela vele liyanuka. Yabuzane. Suke ngene kanjani? Awungiyeke phansi wena. Hawu. okay Hayibo. ngokufika la umtholo uNkabinde uzikhulumele naye ugculisekile ngalokho nosukutholile ukuthi uJabu ukukhulelwa uyagculiseka ngomsebenzi wethu esikwenzele wona Hayi, umsebenzi engenzele wona ngiyagculiseka kakhulu. Ngoba naye ubaba uyathembisa ukuthi sizoyilungisa Sibone. engekho uJabu. Ngeke izilungiseke emakhona uJabu. mina ngabe angiboni ngizibaba. ukuthi lo muntu uzobuya mina angiboni ngapha nathi ngesukhudule baba umdala siyakuhlonipha sizingane kuwo ngesikwazi ukudonsa ngenkani mhlawumbe kube bumfanyana ke besokuthwala nje kalulu kodwa ngoba nawe umdala yonke into oyenzayo wenza uyacabanga and noma ufuna umfaka idivorce isinqumo sakho leso kodwa thina okwethu bekuthi somthethe kuwena lento uphinde uyisho umtshele yena ebusweni ukuthi still usamile entweni owawukade umeke yona hayi ngiyanizwa kodwa amaphepha senkantolo abengakafiki kuwena amaphepha senkantolo divorce nalokuthi ke zonke izinto ke mazizenze kufanele sizenze mawuthi siqala sihlale phansi sibonisane kulungile ngizokwenza lokho Abe nisazobonisana. Iloko engikufunayo. uzokwazi ukuthi izinto zibe Nibonisana ukuthi nisayina kanjani? Nibonisana nama signature. Asisayini. Nizosayina. weJabu le ndoda sidinga ibuyele kwayo le ndoda Bese mina ngenze njani? asikwazi uzokwenza njani Njengoba ehlala lana esala nje kwami. Yabo la ikwami. Ngaze for cent. Mhlambe seningasho ukuthi uyangondla. Akayindawo. kodwa Angeza. kahle ke mawususuka kanjani ukuthi ngihlala phansi kophahla lakho Ikwami nje la. uchaza ukuthi ngoba nginganayo indlu mina Awunamu uyabanje ukuthi divorce Ukhuluma-ke manje. awunamuzi. ngiyakuzwa lokho kodwa manje ukuthi sengihlala ngaphansi kophahla lakho sekufanele ngikhothame kuwena Angithi wena usazobonisana nomngakho. sekuchaza ukuthi ke mina Awuyindawo, awuyindawo awindawo. Mkabindi unomuzi wena unezingane unomfazi umuzi ophelele ingane umfazi why ufuna Omuhle futhi Kodwa uhlala la why emzini ufuna wami. uncikisela why ufuna uncikisela Uhlala la kwami. why ufuna uncikisela Usalayo.
Kuhle kabi mina umuzi wami kunalo. impilo Kulungile phela. Angithi phela wena wakhelwa indoda. impilo ufuna ukuyiphila le Mina Nkabeni. wakhelwa ngandoda. Yawufica ukhona. khona. Impilo ufuna ukuyiphila le. Uyiphilo nje ufuna ukuyiphila le wena. ayinhle ngempela impilo kodwa ke Yini usuzwenza njani? Usuzobuyela. Impilo ufuna ukuyiphila wena le. Ukuthi ingane zakho zingabi nababa. Ingane zakho zingabi namuntu owumvikeli kuzona. Ingane zakho zibondliwa. Nithi Akasebenzi ayingane uma nje. Mkabinde akasebenzi. Akasebenzi uma Mkabinde ingane ziyafunda. Zikherane lezi ngane. Zikhokhelwa ba umalume. Uzothi ufaka u500. Enganene eyintathe ezifundayo ezigibela umalume. Bazobona phela bawenze njani 500. Enganene eyintathe ezigibela. Bazobona phela 500 sibawenze njani. Wena u500 ungawenzani Angikwazi no500? ukuthi 500. Ungawenzani u500? 500. Uzozuza ushaya isifuba Kabinde uthi wenzile ucashback. Angazi ukuthi ucashback wawutheni wona lo. Ukuthi wenza ucashback. Ngoba uqamba amanga. Ingoba yikho vele lo nto oyisho. Hey. Hayi anikhuluma into ephelayo wena ingambela. Senze njani Kabinde? Sizwe ngawe ke manje. Senze njani? hayi udaba ngizolungisa Nini? Awusinikeza idate nosuku nini? udaba ngizolungisa ke ukuthi hayi Umenda ayikhipha idate meke nahamba ngeke azayiyo. Hayi wema Mkabinde khuleka amakhamera asazoyeka umkhupha lo. Somkhupha nje kuze. Niyamkhuphe ke la. Noma ngabe Maniphinda nimkhupha. lalela kwesisi noma ngabe ukude. Hayi la. La thina la ikhona somkhupha. Hayi Wena la. mawuthi awufunza umkhuphele la kwakho. Uma sifika thina uyomqhuba ngegate umkhiphe phakathi. Ngoba ngempela hayi la. Ngifuna ukuphila. Kodwa nje uma esahlala la asuye ke thina ukuze afuni nawe asuye kokushuthi. Anangilokothi mina Ngeke ngithe. uzosenza Ngoba ngiyagcina namhlanje. ukwenzani? Uzongishutha. Asuye. Emzini wami Wona asuye ngigcinile. ngokushuthi. Ngigcinile namhlanje. Sorry, uma wena usadla amadoda abantu, usathetha amadoda abantu. Awu inkinga. Wona ngifuna namadoda abantu. Wona ngifuna namadoda abantu. Akufunani? Ngisukele ngayisukela mina wena. Ngakusukela. Ubona ungihupha. awungisukelayo Manje pho yini kuthiwa ngithathe. Ya okay ke angisutholile ukuthi indoda yomuntu ushadile unengane ngeke ke siyeke nawo ukukhupha nokushutha. Ngiyangilothi. Phinde Ngeke siyeke. nizongishutha kamera. Ayigubhi. Angithi uzoshela ngathi uzobona wenze njani. Okay no ngizobona ngizokwenza njani awuphelele. Sicela usinikeze into ephelele Kabinde. angithi manje naye uthi angixoxa manje ngithi naye ngithi Ngixoshe ngathini? Asahambe semzini wakho. ayigubhi nje ukuthi ayigubhi uqondo Ngixoshe laba abafika namakhamera la. Phela mafuna ufuna ukubalandela yini? ngeke ngihlale mina endlini engizolonga ngibaliselwa kuyona Ufuna ukwenza njani? Ufuna ukwenza njani? phansi kophahla lakho yonke into ngiyangicisela Ufuna ukwenza njani? hayi ngoba nguthi ngibona na ukufike bona la Ufuna ukwenza njani? wena manje usho manje ukuthi uyangicisela Usufuna ukwenza njani? Ufuna ukwenza njani? Wena Kabinde awuqoqe into zakho nyamanje. Mama ungaphinda ubuze la. Vele ngekabuyi. Mase siqale emafama ungaphinda ubuze la. Ngeke abuye vele. Lokho kuqala eqaleni mase kuphinda kuqala ungezi. leyo ngane mangabe ikhona uzongayibulala Ngizoyibulala ngizoyihamba nje. Kabinde ke sicela Ufuna ngihlale nengane ezondliwa ngo-cashback ka-500. usheshisele. Sicela usheshisele futhi usiqoqele into zakho. Uqoqa wonke amasaka akho futhi uma usuyahamba. Uthe uyahamba nje. hayi bafethu ngisahamba Hawe. Hey! Ngishilo wenza kandawo. Hayi ngeke lo baba akekho la. Ngishilo ukuthi ngeke zahambe. Intombazane Ngitshelile ukuthi ngeke zahambe. Intombazane. Apha mangaka. Awusahambi futhi. Ngitshelile. Manje solo baba Ngitshelile ukuthi ngeke. singafezivumelana ukuthi uyahambe. mhlawumbe ngabuye nibuye kodwa hayi namhlanje Ngithi qoqe impahla. Ngitshelile ukuthi akahambe. Umdlisile wena. Umdlisa umdlisile. Wena mawase sikadliswa nawe uyelela umdlisi. Mina ngiyamthanda. Wayelela umdlisi sikadlisana. Hey! Shuthi ayadliswa phela lapho singadlisile. Lo muntu ungakanani nawe le? Mudala ngiyambona ngangizala. Manje yini pho uziphathe ngathi uthi uyiphara? Mhlawumbe ngilona kwasibaba. Shuthi ngilona. Hayi uyiphathisa kwephara. Hayi, Lo muntu umuntu mdala ophathisa nje. utangayona. Mdala nje kunawe. Funa ukabe nomdala, ubona ukabe mdala ukhulile. Kodwa nje wena nje uziphathisa kwephara nje. Shuthi ngiyiphara. Uphara lento oyenzayo. Shuthi ngilona ngipara. Wena kabe bangaka abantu abafaka kule ndlo wesingaki mhlawumbe wena. Mhlawumbe wesingaki nje. Uhlangana kuphi yena nalokho? Mhlawumbe wesingaki. lo mbuzo Okusala uthi akahambi. Wena mawucazile lo muntu ehlaya wamfuca ehlaya. nzima kakhulu lo mbuzo Oyi baba. Yini wena mawucabanga indaba ungafica mhlala kahle. Asambe sofika sikuphalazile sasambe. No mama lento ayiphelile. Akayindawo. Usashilo nje uthahamba. Hayi ayiphelile. Usashilo ukuthi ahambe. Wena jabu siyabuya. Yabo masibuye. Masibuye wena kufanele sibuye nabantu bakini nabakhongi bakho. Bazomenza labo bakhongi. Mhlawumbe uzozwe. Hambani, hambani. Mhlawumbe uzozwe. Ayiphelile. Hambani.
uyambona nje lo muntu Iphelile, uyambona lishilo nje nje uzayami. lo muntu uyambona nje ukuthi akekho right Unani? ukhubazekile manje lo muntu Ukhulapha ekhanda. Kabindi right Right, angezwa Lona. u right akekho right Right kakhulu. akekho nje Uma right Mkabindi unje vele lo muntu akanjeni ubaba kanjeni Ngoba Mkabindi, sorry. Uyasibona kodwa. Uyakubona yini sifuna ukumenzani? Yeah. Uyakubona. akasiboni bengeke ubaba yenze lento bengeke Lapho nje usayizona. Hambani, hambani. ngidinga abantu abadala Hambani. Xosha nabo labo bantu hayi abadala. kulungile hayi